Akusona sonke isikhathi la uzothi uma uphupha khona izinja noma uphupha inyoka kube ukuthi sitha leso. Angiphinde ngimbingelele futhi umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Igama lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Uma ukuthi usanda kusijoyina ke kule channel insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba, uNtombi ziyamncumela, insizwa ziyamkhomba. Isitona esincane saphuma ehlathini kuseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo lingalibhadana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba umemamatheka kuthi faca. Bafowethu kule channel sifundisana ngezinto ezithinta isintu. Ngisho kuwe wena osanda kusijoyina sike sixazulule ezinye zeinkinga abantu ababhekana nazo. Yingakho namuhla sizobuka iphupho la umuntu ephupha khona izinja noma ephupha inyoka okanye ephupha izinyoka. Akusona sonke isikhathi la uzothi uma uphupha khona izinja noma uphupha inyoka kube ukuthi sitha leso. Abantu abaningi banolwazi lokuthi uma uphupha izinja kusuke kuyizitha, uma uphupha inyoka kusuke kuyisitha. Kodwa ke wena ngoba unenhlanhla ngokuthi ukwazile ukuthi usubscribe la kwiMpunga Yesintu TV, yingakho ke namuhla uzofundiseka ukuthi akuzona zonke izimo la othi uma uphupha khona izinja kube ukuthi sitha, uthi uma uphupha inyoka kube ukuthi sekuyisitha leso. Uma uzophupha inyoka ihleli nje akusona isitha leso. Kodwa lokho kusuke kuyizimpawu zokuthi abantu abadala usuke ukhonjiswa inyoka uma ingalwi ihleli nje, kusuke kuyizimpawu lezo. Usuke uvezela ukuthi wena umuntu abantu abadala baseduze naye. Uma futhi uzophupha izinja zingakhonkoti zihleli nje kusuke kwabantu abadala labo. Akusona isitha, kusuke ngafanele ukuthi uzikhathaze wena mozophupha izinja nje zizimele bese wena ucabanga ukuthi mhlambe khona izitha empilweni yakho. Cha. Yingakho kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile kukhona isihloko esibhale ngase sithi izimpawu zamathongo nemibiko yawo. Ingoba sasifisa ukuthi sikwenze kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wabantu ukuthi uma uzoba namaphupho la uphupha khona inyoka ingakwenzi lutho, okanye uma uphupha uhlobo lithile lwenyoka noma inyoka ewumbalo othile, okwazi lapho ukuthi khona umbiko othile olethwe yithongo okanye yithongo elithile lelo elilethe umbiko othile kuwena. Yingakho ngiMpunga Yesintu ngihlala ngaso sonke isikhathi ngibagqugquzela abantu ukuthi bazitholele yona lembele egwansile ukuze baqeze, ngoba lencwadi bafowethu ngempela ziphethe izinto ezisizayo kuthina sabantu abampishona. Njenganaso lesihloko sokuphupha izinja kanjalo nenyoka, kukhona lekuchazwe khona ukuthi mokuphupha inyoka enje, lokhu kusho ukuthi lokho kusuke kuzimpawu zethongo elisuke lifikile kuwena ngaleso sikhathi. Kanjalo noma uphupha zona ke imalasi hayo ukuthi kusuke kuyizitha, kuba yizitha kuphela uma ukuthi izinja uziphupha ziyakhupha zize zikuluma. Njengoba sichazile komunye umfanekiso oqoshe ukuthi uma zikuluma izinja lokho kusuke kukhomba ukuthi isichitho. Yilapho ke la kuba khona isitha. Kanjalo nenyoka, uma inyoka uzoyiphupha ikhuba noma ikushaya, okwazi ukuthi kusuke kuyisitha lapho. Kodwa uma uzoyiphupha nje inyoka idlalele, okwazi ukuthi isuke ivela njengesimo sabantu abadala. Angithandi ukugeqa amagula ngoba ngishicilele kusomqulu wami ongacimo osihloko sithi amava ahlabahlosile. Nawe ngayintokoza ukuthi uzitholele wakho ukuze ukwazi ukuthi ubekele isizukulwane. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe, niphinde futhi imfanekiso eqoshiwe le nidlulisele nakwabanye ukuze nabo bayithole bese bakwazi ukujabula. Ake sithi nje impunga. Shimane, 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 Shimane.